Sanibonani guys. Yo, ngiyikhathele. Akaze yakhathale nje yakhathale. Sorry. Emancube. Ulela usuku? Ulela. Hello, ngiyaphi. Ukhuluma nefoni lapho? Ukhuluma noba? Akhona sisinoziphi? Hawu intombazane cabanga. Akusinje umfana intombazane. Angithemba la ngezinto. Mina wena. Umpezi lokho nje ngithethe kahle. Hello. Ngifuna uthusela isonelo khona. Ngilambile kodwa futhi manje lezi zinto lezi ekhaya lezi no ngathi Hello, zikunjani? ngiyaphila kunjani manje? Hayi siphilile gogo ninjani? Yaphila fa bekuyinkosi. Phila phatha la. Emasisi. Khambani kuphethe njani le weekend mfethu? Ngiphethe kahle. Hayi nami ngiphethe right shamash. Angikhonani. Ungabe ukuhamba? Khambani ngathi udown lamuhla ngathi uphansi nje. Sukuma ushukumisa umtimba. Ngathi udown inyana. Ngeke ngikwazi ukusukuma ngishukumisa umtimba. Ileni? Ngikhathele. Khathaliswa yini? Ukushukumisa umtimba. Exactly ngiyabonga. Ngicela umtshele. Manje ngizwa manje. Dawuniswa yini ngathi eshibulile. Bethi mina Khathaliswa yini gogo? Khathaliswa yini ngathi bona ilanga lelitse lamuhla. Khambani. Yeah, I had a long day. You had a long day, ne? Skiphani bospan. Ngisebenzi mina yazi ngiyavolontiya ngazi ngivolontiya phi futhi. Evara kumlanzi South Africa. Abethi ngiyafisa ngabe nginayo imoto yazi. Manje bovolontiya the whole day. Phela yikho into ezongikhathaza. Ngikhathele ngathi ngikule itini, ngathi ngishaya umbona. Ngibona nje way lohlele ngakhona, ngibona nalamehla akho la ngakhona ukuthi hayi ngathi bethi buwe. Ngikhathele. Uhlala uMswati? Ngimswati. Uhlala khona noma uMswati by birth? Ngihlala khona. Oh, uhlala kuphi now? Hello Nengi, thank you so much. Ngihlala eMbabane khona. Oh. Angikwazi vele kodwa mina. Hayi ngiyakubona usukhathela. Manje bese ngishayisa ngabani isikhathi le? Ngishayisa late boma 5. Angisuhlushwa network. Celiwe. Khamba njani? Celiwe yo. Bese shayisa ngaba isikhathi kuphi? Hello. Ngibuta la nivole ngisho yo. Ngibuta like la yakhona ukuthi like usually nokushayisa ngobani. Ngishayisa ngabani isikhathi? Ngishayisa late vele.
Celiwe skiphani Celiwe ugrand. Kwazintele. Mfethu kade ulalele leyo ngoma mfethu kade nami ngiyayithanda. Ninjani? Uyabona ukuthi ngathi ngithwele. Hey mina ngiyada nti kumele ngiyilalela ngiyada. Yabani ngoba? Jukumete umzimba. Ngoma Celiwe. Lazintele. Ubona ukuthi ngathi ngithwele. Celiwe ayisho njalo. Uthando lwami nodali. Uyabona kodwa engathi usele Engathi awukakaboni noma Mina ngiyada. Iceliwe yabani le ngoma le? uthando lwami nodali. Pho uvinjwe yini angazi. indaba Wathi. ngiyazi Mina ngibona nangizana Nkosi yami. Ukhathele. Ba. Kuduza shoduza. Uthi bekavolontiya lamuhla. Guys, I'm not working tomorrow. Hayi but yabona bonini? Yabona khuluma iqiniso. Hayi Ubona kunzima. imina yini? Ngithi ke mina ekhuluma iqiniso yabona ebudzaleni hayi kunzima bafowethu hayi. Mane sakhala sathi sifuna ukukhula but hey Awuzokhuluma khula Shutuza. yebo Ithi one mase uphinde yabuye. Bethi kanje kuze sabona ukuthi ekhaya ikho yini. Futhi mina ngine echo. Bekusho eduze. Usheshone manje. Lapho receive call. Yeah, sanibonani ma ninjani? Angisanazi. Sawona sicile hello Oyanda. Guys, umqalami usumnyama. Mhlawumbe sengizoba nengane nje ngeke nazi. Hawe ma, ngavele ngife. Weekend yam Friday. What did I do on Friday? Last week was mess. Yo, sneeze. Last week was nice. Was very pusha spanini. Last week ngenza njani? Last week Friday what did I do? Yazwakale. And then today Okay, so last week was what did I do? popping. Last What was week on popping Friday today? I went to go do my hair. Saturday I went for Lape Wellness Center. We ice bath for the very first time. It was cold. And then I had the drip. And then on Sunday I went paddling with a friend of mine. And then the whole week I was working. And then Izolo, which was Friday, what did I do? I was at work. Kumsebenzini ngalala. Namhlanje sabona manyambos. Hello, come. Kumsebenzini ngalala. Na namhlanje did the same thing. But yesterday a friend of mine was hosting a Halloween party, La Pane Conchero, which is like down the road. It's a restaurant. And bonke bebesonga like bonke befaka ama outfits up. So I watched them took pictures of them. Their costumes were really beautiful. Like they wore like beautiful outfits. My favorite was the Joker and Harley. Is it Joker and Harley? Both Joker and Harley.
Jokelone Green Hall is the red-haired girl, crazy girl. White people are crazy, guys. Yeah, it sounds like vele bona weekend lemnanzi yo. Ngiyabona. Ebingekho mnandi. Yeah. It was an okay weekend. It was Okay weekend, yeah. But khumbula vese bamfana abamhlophe vele bona nje ba-weird banetimvo tabo nje enjoya. Ubinjani weekend yakho Khumalo? My weekend was fine. Okay, mine on Friday, I was working. I was busy with clients the whole day. Today, like Saturday, okay, today I was free. I was just indoors, relaxing alone, having some drinks during the day alone. Yeah, that's all. And tomorrow, I don't know, ngizobona ukuthi bamfu bayangifonela ukuthi bafuna ukubhukha bafuna ukutohlola ngizobona khona. But yeah, my weekend was fine. Okay, and then bangani bami bangifonele today baba like asiphume siyobukela ibhola, and I was like I don't feel like ukuthi ngahamba ngiyobukela. I feel like ngathi ngahlala ngiyi-one. So yeah. Yeah. But my weekend was fine. I can't complain. Friday bengibusy. Lamhlanje bekuchilled nje ngihlelele nje ngiyi-one. I get it. Yeah. Even now I'm kancane nje. I just finished my bottle of water. Dango. Kuyathingeka lokho. How was your weekend, Shutuza? Tutuza, vele weekend yakho benjani? No, ngifuna ngiqale ngincoma ukhuluma ukuthi yazi Shona. Most of I wouldn't say besilisa, but most of abantu besilisa. If umuntu uthi how was it there? Mawusuhambele right nyana. Noma mhlampe ingoba uzofika ichazo lakhe, yabo. Like abesifuna ukuchaza ukuthi but they don't get into details about Yeah. okay. You know? Yes. But my weekend was on Friday, which is it was yesterday. Yesterday. Yeah, Friday. We forget around okay, I started Thursday because I'm started Thursday. Thursday. Yo, I was running around like a headless chicken because ngithole interview emashobeni and uthole izinto enye for my first time, for the suit, other yeah, into ayithole sentanzi, kramaxoxo, and then umuntu mawufika awusabi uthwala ukuhamba Khona maqoqo. amaxoxo bekhalani laphaya bengibona bazongigwinya mina. And then okay salala datha Friday ngo-2. So Sanje speaking mama awuzwakali kahle. Ngithi ngalala on Thursday. Okay, ngalala on Friday ekuseni ngabo-2-3 ngalala Thursday. Ngavuka ngabo-5, 6. Sengivukela ukuhamba emashobeni. La emashobeni, that's like 5 hours drive. And then Lapho ukwazi ukushayela ibhanoyi. bese sakwenza laphayana. And then ngabuya futhi ngabo-3 ekuseni. Kwafanele ukuthi ngihambe ngikhulumane nomhlonyana yala eqembini. Ngahambe ngaya kulowo mhlonyana, ngabuya mhlampe ngabo-2:30. Ngo-3:30 ngalungiselela ukuya esibhedlela. Ngihamba ngaya esibhedlela. Ngize ngabuya manje. And then Friday, even Saturday, gogo bekunjani?
Wena uhamba 12 hours wena shothi emgaqweni. Ayisho duza ngeke kufanele kubambe ngeketanga. Ekuthanda. ngiphatheka mina ngane. 12 hours emgaqweni, bruh. It's too much. Too much bethu. You're gonna crash out. Okay, ngivele futhi sasilamda bekabhisa khona emsizweni. La lapho vele ihambe kanjani. Ngisho lamuhla. Namhlanje ngihambile ngaya kumhlonyana ekuseni ngabuya ngabo past 2 ngahamba ngo-past 3 ngaya esibhedlela njengoba ngibuya ngo-8. And then kusasa guys, athene plans then kusasa, like tomorrow it's Sunday. Athene plans Sonweni. Sasa, do I have anything? No, I think ngiye-P&B ngizo-reset-a kahle ingqondo yami because that. And then Celiwe, kusasa what are your plans? Sasa utabona Tomorrow I am not working, but we should do that. I need to update you. Okay. But tomorrow I'm gonna be doing something, definitely. Ngisho utakupheka wewe, ngokupheka ngathi kuyakufanele manje. No. I'm not gonna cook. What? Sunday. But I think I'm gonna have a good day tomorrow. I'm manifesting. Kusasa ngicabanga ukuthi ngizohamba ngisonweni. Guys, ngathi kuyalunga bafethu lungisana ama-outfits. Ngathi khona okuhlanganayo. Hayi kuyalunga bafana. Akulungisa sifuna abantu bashade sihambe sijabule nje sihambe. Yeah, ngathi kuyalunga. Guys ngibuta yona athi bengibuta abangani bami. Bonke abangani bami lebengifundza nabo. Ngibala guys hayi bafethu. Bonke lesafunza ukuthi namunye lo shadako. Sigcoke ama-outfits kube mnanzi. Hayi. Nangethi umashesha duze ucela ubaba andise isibaya. Wema. Kube ngiyazi ukuthi usho uDuze wamcika kanjena abantu besilisa yazi mhlawumbe ngabe bayakeka ukulibele bekutriggerisha. Khumalo uthe unama-client Anton, ama-clientani udayisana. Consultation. Angidayisi gogo consultation. Abantu bayafika bakuhlola. Uyahlolelana ngicela uhambe licophe ngilo live. Bye. Okay, bye. Ngiyadlala, don't go. I'm joking. Yeah, but nje indlela ngisona khona but ngisebenza kanjalo gogo. Manje uyakwazi ukuhlolela umuntu efonini? Yeah, ngikhona inamba yami ikhona kubhayi. Ngithanda ukuhlola kanje. Ngicela ukungenisa abantu la ku-live mase ngiyabahlolela kancane. Gogo, ngakwenzi lokho. Yabo lamhla ngigcoke njani? Ngigcokele, ngexile. Manje okay, what's okay? Ngithi mina Khumalo, what are your favorite colors? Like what's your favorite, like ibhayi lakho uthi ngisho mhlawumbe ibhayi lakho olithandayo uthi leli bhayi ngiyalithanda ke leli. Umuphi ukhala umuphi ukhala? Obvious white. Ngithanda white. Tell me the white one. You know which color I like, I mean? Yeah. There's a green, the green one, Elinengwe. Oh, that's my favorite color. Like I like it. The red, it's the red one, then it's the green one. Lao tu ayinga. Well, I'm not sure ayinga with the leopard. Okay. Yes, they are nice. When I shoot was my favorite color, yeah, leli lakho ligqokayo leli elimaroon. Lona kuphela. Ulithole ke amakhala wathanza ufuna uwathole gogo lezi reason why no nginawo. I just like the red one and the green one especially lapho mina lami ibhayili yellow but I like the green and the red one. Mina it's ngithanda white. White. Yeah, no white leli bhubesi lelibo like the white. Ooh, that's also a nice one. That's nice. Ngiyalibona leli ne outline emnyama. Ngithanda white. Like ngithanda. Nabo abantu bayaphendula bakho gogo.
So njengoba ngisho gogo ukuthi angithandi ukuhlola abantu kanje. Like yabona usingqoke njani gogo, ngihleli ngirelaxile, angaditsheli ukuthi ngifuna kwendani, yabo, like chilled nje. Yeah. Uhlala ke Phoku man? Okay, for now gogo ngidaPitoli. Oh. Ikephi ekhaya? Ekhaya kuseseswadini. Eswatini phakathi, hayi eMpumalanga. Hayi eMpumalanga. That's nice. Ngifake ikhanda le-charger eceleni. Kwenzakaleni lifebe? Eyishutuza ukhathele, phumula sasalilanga. Ngifake i-charger ikhanda le-charger. Lilahle lilo lifebe life kanjani? Sanibona ikhaya olwethu. Hey mina ayikhona nje ungincedile idoda mina ifoni yami Life benivakala. Ngithola uma ugqokile kuphela. Oh, kayivuni. Ohlelo laba. Kwazi ukuthi uma ugqokile kuphela. Nabo abantu bakho bakhommente gogo. Why ungabaphenduli? Musanungiziba. Ushuthi uyabuza ucobuza ukuhlola uma ugqokile kuphela yini Khumalo? Ya ngihlola kanjalo gogo mangigcokile. Like mina okay guys, khuluma iqiniso, mina ngiya-respect amadoda engihamba nawo. So angithandi ukuhlola abantu ngigcoke kanje, nalokuthi iphinze yangibona ukuthi iphinze. I want to learn how to speak Swati. Yangibona iphinze ngendani, so angifuni disrespect Sivela thula. Ngifunze bona. Angifunze ngifisa ukufunda iSwati, anifunze yathi usesiluphi. Asiluphi ngoba yabona nje uduze nina wena, like wena for sure, like wena ukhuluma Zulu, angeke sibe likhulu. Nawe gogo nawe ungasi-understand, asikho likhulu. Angithi ngikhuluma Zulu no-3 ayihluphi lento. Selula. Shutuza again. Silula nje. Shutuza. Shutuza. Njengoba shutuza sasiluphi. Shutuza ukhathele usilamhla beka-volunteer uthi beka-busy. I think it's network Shutuza bu. Yeah, ukhathele. Elezane bengithini elawona like icela njengoba ngishilo ngichazela ukuthi angithandi ukuhlola kanje. Like angibona nje. Angaditsheli ngikuhlola, like nami ngifuna ngihloniphe. Ngifuna ngihloniphe amadoda engihamba nawo. And ngiyangibona nje ngoba ngishilo ukuthi ngiyadingathela ngirelaxile. So angithandi ukuthi ngivele nje, yabo. So ufune yabo uyayibona le mpo leyo. Ufune yabo. So iba njalo. Sometimes no They can't live, but in live restricted for some audience. Yo masipakota mina la. Yo hayi asengiyekele. Utshwala. Mara why TikTok ende kanje mara? Hayi sengigcinile, okay angingiphinzi. Ngiyaxolisa TikTok. Yo hayi abadlali yo. Shows yani hayi kona ku strict la. Ngathi sisesikolweni mara why bende so vele. Asazi ngempela. Hayi sengigcinile yo. Hayi sengigcinile. Shutuza. Uyasiza kodwa Shutuza. Ngicabanga ukuhloshwa network. Awundimo. Shutuza ngicabanga ukuhloshwa network, angathi uzokwenzakala.